Ngikubingelele emlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila, nami ngiyaphila. Ezingenayo-ke manje zithi wayengumongameli wakuleli umnumzane Jacob Zuma usexoshiwe eqenjini ANC emva kokutholakala necala lokuzibandakanya neqembu Umkhonto weSizwe. Amalunga omphakathi neNingizimu Afrika anombuzo yokuthi kwenziwa yini ukuthi umnumzane Jacob Zuma axoshwe eqenjini le-ANC. Uxoshwa kanjani eqenjini le-ANC emva kokuthi yena aziqhamukele neqembu lakhe Umkhonto weSizwe? Kungani-ke manje sekuthiwa uxoshiwe eqenjini-ke layo lapha i-ANC ekubeni eseneqembu lakhe? Kupha-ke lokho akwaziwa ukuthi kudalwa yini, kepha asithembe ukuthi sizokuthola kungekudala. Bengicela-ke lapha uma umusha kuleli khasi uhlangana lalo, bengicela upress u-subscribe button ukuze sizokwazi ukuphinde sithole ezinye futhi izindaba eziphuthumayo, nokuthi sikwazi ukuthi sizwe kungani umnumzane Jacob Zuma exoshiwe eqenjini lakhe lakudala. Usale kahle mlaleli ekhaya.